azokhipha abantu abangenawo amaphepha okubakulelizwe. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamu, ukuthula kwakhe kuyangisolisa, hlezi uyahohlomula uma izwe lifa. Bekumele ukhathazeke ngabantu abakuvotela, wena ukhathazeka ngabantu abakugwazela. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamu. Thina sinabantu abasha ukuthi makukhishwa abantu abangenamaphepha emsebenzini bathule ngathi bafile, kodwa bayakwazi ukusayina ama-petition axoshiso saziwayo emsebenzini ngoba nakho bebafuna ukubafundisa isifundo esinjalo esenza izingane zomuntu zilale ezingadlile. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamu. Kuyiphutha nokucabanga ukuthi nina ningalelo izwe nisalwa nodwa, ningalithanda kanjani izwe lenu lisahlula ukuthandana nodwa. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamu. Thina sinabantu abasha abakwazi ukuhlanganisa iplani lotshwala ukuze bethole izingane abazozilala, kodwa abakwazi ukuhlanganisa iplani lokubuyisa izwe ukuze izingane zabo zingashodi ngendawo yokulala. Vuka Mzansi, thina sifuna abantu abasha abazosebenzisa umqondo ukuze kulunge izinto, hayi abantu abasha abazosebenzisa izitho zangasese ukuze kulunge izinto. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamu. Uma ningasukumi manje eminyakeni eyamashumi ezayo, abazukulu bami bayongibuza, mkhulu la hamba kanjani izwe, ngiyobaphendula. Kwafika belungu bathatha amaplazi, kwafika amandiya athatha amafemu, kwafika baseSomalia namaPakistan athatha ipaza, kwafika abaseZimbabwe nabaseMalawi bathatha ama-restaurant o-Uber, kwafika baseNigeria bathatha amabhilidi amakhulu namasaluni. Ngaleso sikhathi intsha yaseNingizimu Afrika yayithatha idakamizwa notshwala, izikhulu zakhona zabe zithatha amantshontsho zidayisa ngomzabalazo, kwaxepuka kanjalo kumkhoma waze waphela. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontsho emsamu. Ozonda umuntu owenza ushintsho akazondi leyo muntu, kodwa uzonda ushintsho uqobo lalo. Shuthi kusobala uyahlomula uma thina sifa. Masuthi akuphume kungena umuntu, abaholi bayashalaza, liyeza ukhetho sokhiphisela sifaka umholi wangempela. Abanye bathi abahamba, abanye bathi abahlale. Sengibonile kunoma yini edinga abantu abasha noma edinga abantu abamnyama ukuthi behlangane ukuze leyo nto yenzeke. Leyo nto ayisoze yenzeka ngoba abantu abamnyama basoze bahlangana ngenhloso eyodwa. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamu. Sonke siyafuna ukuhlonishwa njengoWinnie Mandela, kodwa siyimisela ukwenza kwenziwa oWinnie Mandela ukuze sihlonishwe njengabo. Ngelinye ilanga socisha amakhamera-ke bese sibhikisha ngendlela, isiZulu asitoli kwakhe. Nanku umbhalo Okakubela chapter 1 verse 1.